We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngafundisa umuntu wesifazane kanti uzongigila ekugcineni. Bengisebenza kanzima ngiyi-security ngizama ukuhlanganisa impilo. Kanti ngizohlangana nomuntu wesifazane engangimuthanda futhi ngizimisele ngaye. Ngifisa sakhe umuzi, wayenengane kodwa nganginganankinga kanti sengizigwaza ngowami. Ngihlangane nalomuntu wesifazane ehleli engenzi lutho, sathandana kwaba kuhle. Waze wangitshela nangesifiso sakhe sokuqhubeka nemfundo. Ngoba ngangimthanda futhi naye ngimbona uyangithanda. Ngathatha isinqumo sokumulekelela ukuthi afeze amaphupho akhe okufunda. Nangempela ngonyaka wesibili sithandana wasithola isikolo futhi ayofundela izifundo zobuthishela. Ngazama ukumkhokhela i-registration fee, ngamuqhashela nendawo ayezohlala kuyo, ngaphinde ngamunika nemali yokudla. Ngenhlanhla wathola u-NSFAS, wahlala eResi waphinde wathola nemali yokudla. Noma-ke wangichazela ukuthi imali ye-NSFAS incane kakhulu, izidingo zakhe ziningi. Ngenyanga bengimufakela imali engango-2,000. Makungamaholidi imali yokuthi abuye eze emakhaya ubeyifakelwa yimi. Ngiphinde ngifakele nomuntu obehlala nengane yakhe ekhaya. Nami imali bengingenayo etheni ngoba ngichaza bengiyi-security. Ngoba mina izinto zami eziningi engangizihlelile zagcina zima iminyaka 4 ngifundisa lo wesifazane. Nginethemba lokuthi naye ngelinye ilanga mhla izinto zimuhambela kahle uyongilekelela. Sithandanile-ke leminyaka 4 efunda ngingakaze ngeqise ngisho eyodwa inyanga ngingamufakeli imali. Mangingenaye ngaleyo nyanga bengincamela ukuyiboleka ngisale nezikweletu. Ngisho izimpahla zokugqoka bezithengwa imina. Ngithengela yena nengane yakhe engamufica enayo. Ufunde iminyaka 4 enyuvesi sithandana kukuhle. Kwaze kwaba ukuba uyaziphothula izifundo zakhe. Ngoba nangegraduation yakhe ngacwila ezikweletini ngimuthengela izimpahla, ngaqasha nemoto eyayizohamba yena nomndeni wakhe beyobungaza ngosuku olukhulu kangaka lokuthwesa kwakhe iziqu zakhe. Kwaphela unyaka eqedile ukufunda wathola umsebenzi esifundazweni saseMpumalanga. Mina ngise-KZN. Kwamali yokwenza ama-CV neyokuya kuma-interview ubeyithola kimi. Nangempela ahambe ayohlala eMpumalanga ayosebenzela khona. Besilokhu sivakashelana ngiya eMpumalanga naye ebuya ngamaholidi. Onyakeni wesibili aseMpumalanga mangifuna ukuyombona waqala wangibalisela ngokuthi sewashintsha indawo ayehlala kuyo. Le asehlala kuyo manje izivakashi azivumelekile. Ngasiqonda isimo futhi ngasihlonipha. Bese sibonana ngamaholidi kuphela. Bese kwenzeka ngingamutholi nasocingweni makungama-weekend. Kodwa futhi abuye angichazele ngokuba matasa kwakhe nami ngisiqonde isimo ayesichaza.
Kwahamba isikhathi waqala wangishintshela. Mangingamutholi ocingweni sekuba imina onephutha lokuthi ngifona njalo. Masike saba nengxabano engibhlokha ku-WhatsApp, ngifone futhi ngincenge ngixolise. Kwathi ngolunye usuku ngimufonela kuyi-weekend, ucingo lwabanjwa umuntu wesilisa. Engathi mangicela umnikazi wocingo wangithuka wathi angihlukane nentombi yakhe. Lavalwa ucingo. Abufikanga ngisho ubuthongo ngalolo suku. Utshwala angibuphuzi impela kodwa ngalolo suku ngabuphuza. Ngafona ngakusasa ngamuthola ocingweni. Mangibuza ngalo wesilisa osobamba ucingo, wavele wangitshela ukuthi mangingamuthembi ngcono sihlukane. Ngaphinda ngaqala phansi ngaxolisa. Ngaxolisela ukuthi ngibuze ngalo muntu wesilisa obamba ucingo lwakhe. Kwaba ngamaholidi lutho ukubuya. Mangimbuza aphinde akhale ngakho ukuba matasa. Sase sixabana njalo kangangokuba wagcina engala engitshela ukuthi yena angeke asakwazi ukuthandana nesecurity. Sekunomuntu amtholile afundisa naye. Ngakhala ngabalisa ngezinto ezingaka engase ngimenzele zona empilweni. Wavele wathi uyabonga ngokuthi ngimufundise, kodwa wayengangicelile. Ngathi mina akabuyise imali yami ke. Wathi usalungisela umndeni wakhe ikusasa labo. Uyothi mhla aqeda bese uyabona ukuthi wenza njani. Kodwa angingayibheki maduze, kungathatha iminyaka. Wase evala ucingo. Yilapho engagcina khona ukukhuluma naye. Yangigulisa lento ngaphela ngisho emzimbeni. Yilapho engathatha khona isinqumo sokuthi kungcono ngiqede ngempilo yakhe neyami. Ngase ngithatha amalanga emsebenzini, ngathatha uhambo oluya eMpumalanga. Ngafike ngabhukha kwenye yama-guest house. Ngamuthungatha ngaze ngamuthola. Wayesahlala la wayevele ehlala khona. Kodwa yena wayesethi akasahlali lapho. Ngahlela kahle usuku ngayomungenela emqhashweni wakhe. Kanti wayesehlala nengane yakhe. Ngafike ngababamba i-hostage, ngase ngithi akapheke. Kwathi kungavuthwa ukudla, ngase ngithela ipoison, ngathi abadle. Wazama ukungincenga kodwa kwakunkenketha leya ngxoxo esasinayo ukugcina kwethu ukukhuluma. So ngangingezwa lutho. Ngathi sengibona ukuthi ushevu usuyabangena, ngase ngidla nami. Ngangifuna sife sonke ngoba kwaleyo ngane yakhe ngangiyondla. Kanti ngizosinda mina ngoba ukukhumbula kwami ngaphaphama esibhedlela sengikakwe abakasigonyela. Ngaboshwa kanjalo ke, ngabekwa amacala amabili okubulala, ngagwetshwa udilikajele ngicala ngalinye lokubulala. Ngikhuluma nje ngiyadonsa ngaphakathi. Ngiyazisola kakhulu ngesenzo sami nangokuthi kwagcina kulimala ingane encane eyayingenacala.
Ngibuhlungu kakhulu, ngasuke ngathatha ngenhliziyo. Ngithanda ukuxolisa kumndeni wakhe nakusizwe sakithi. Ngiphinde ngixwayise abafowethu la ngaphandle ukuthi baqaphele kakhulu ukuthi bamsiza ukugcina kuphi umuntu wesifazane. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sicela usitshele ku-comment section ukuthi ucabangani ngestory saka-Anonymous. Please don't forget to like and subscribe. Don't forget to like and subscribe.